أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم أولئك هم شر البرية. صدق الله العظيم. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngempela labo bantu labo abangakholwa nalabo bantu labo abenzela uAllah abalingani, abenzela uAllah izifaniso, abenzela uAllah abancedisi, abenzela uAllah abanye onkulunkulu abaphila emhlabeni. uAllah uthi fi nari jahannam, labo bantu labo balindwe umlilo ongenamkhawulo, balinde umlilo ongenamkhawulo. Ulaika hum sharrul bariya, lawo bantu labo balindwe isijeziso esibuhlungu, ngoba lento le abayenza yimbi, umdali akayithandi. Yimbi lento abayenzayo, ingakho belindwe isijeziso esibuhlungu, umlilo ongacimi, umlilo ongenamkhawulo. Manje ngisaqhubeka nayo incwadi yabaLevi 26, ngiqala evesini 14. Ukusongela kwabeqayo umthetho 14. Kepha uma ningalaleli, ningayenzi yonke lemiyalo, uma nilahla izimiso zami, uma umphefumulo wenu unengwa izahlulelo zami, ukuze ningayenzi yonke imiyalo yami, kepha naphule isivumelwano sami, nami ngiyakwenza lokhu kini. Ngiyakunehlisela ingebhe nesifuba nomkhuhlane oyakuqeda amehlo, udangalise umphefumulo. Niyakuhlwanyela ngeze imbewu yenu, ngokuba izitha zenu ziyakuyidla. Ngiyakubeka ubuso bami bumelane nani, nibulawe phambi kwenu, phambi kwezitha zenu. Abanizondayo bayakubusa phezu kwenu, nibaleke ningaxoshwa muntu. Uyothukizanya mntana sekhaya, njengoba kwenzeka nje namhlanje. Mawuqala nje wehle etekisini ubona abantu abayi3 beqhamuka, usuyacanga ukuthi bazongithathela imali, bazongithathela ifoni. Awenzi kahle, ingabe uphila ngovalo. Kepha uma ningangilaleli nangalezo zinto, ngiyakubuye nginishaye kasikhombisa ngezono zenu. Ngiyakwaphula ukuzindla kwamandla enu, ngenze izulu lenu libe njengensimbi, nomhlabathi wenu ube njengethusi. Amandla enu ayakuchithwa ngeze, ngokuba izwe lakini aliyikuthela ukudla kwalo, nemithi yezwe ayikuthela izithelo zayo. Uma nihamba niphambene nami ningangilaleli, ngiyakubuye nginehlisele izinhlupheko ziphindwe kasikhombisa njengezono zenu. Ngiyakuthuma phakathi kwenu izilo zasendle eziyakunaphuca abantwana benu, zibulale izinkomo zenu, zininciphise izindlela zenu zibe yihlane. Kepha uma ningaxwayiswa yimi ngalezo zinto, kodwa nihamba niphambene nami, nami ngiyakuhamba ngiphambene nani, nginishaye yebo mina kasikhombisa ngezono zenu. Ngiyakunehlisela inkemba yempindiselo eyakuphindisela isivumelwano sami. Senibuthelwe emizini yenu, ngiyakuthuma isifo phakathi kwenu, ninikelwe esandleni sesitha. Nxa ngaphula uzime lwesinkwa, abesifazana abayishumi bayakupheka isinkwa sakho eziko linye, babuyise isinkwa senu ngesisindo, niyakudla ningasuthi. Kepha uma ningangilaleli ndangazo zonke lezo zinto, kodwa nihamba niphambene nami, nami ngiyakuhamba ngiphambene nani, ngokufutheka ngikushaye kasikhombisa ngezono zakho. Bafowethu, oneyindlebe zokuzwa makezwe, onamehlo okubona makavula amehlo abone. Yekani ukukhonza abantu, kuyichilo lokho uNkulunkulu akakufuni. Ngiyabonga.